Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu ngo-2008 Street Kings. La esiyiqala khona ngoTom Ladlow wayivuswa i-alarm. Wacishe i-alarm yakhe wavuka embhedeni wathatha isibhamu sakhe esi-check enza sure ukuthi sigcwele amabhulethi. Wavuka wageza ubuso wafikelwa ukuphalaza. Waklina isibhamu sakhe washintsha iy'mpahla zakhe waphuma wahamba eseyemotweni. uTom kwakuyiphoyisa futhi esebenza undercover. Ukuzenza umuntu odayisa iy'bhamu ngokungekho emthethweni ukuze abambe iy'gebengu. Ngalobo busuku waqalela i-Coast store wathenga ugologo waphuza edrive. Wahlangana nale y'gebengu ayeplani ukuzohlangana nazo Korea izothenga iy'bhamu. Wabatshela ukuthi akalidayisa iy'bhamu ey'ncane, wavula ibhuthi yemoto wabakhombisa iy'bhamu ey'nkulu ey'sebhuthini. Acasuka la madoda amabili athi afuna ukuthenga into azokwazi ukuyiphatha. uTom wabacasula ngamasibomu ebabuthi abanamandla nokuhlulwa ukuphatha lezi y'bhamu. How am I supposed to tell if you can't? What's that supposed to mean, white boy? uTom waqhubeka nokubachukuluza ngamasibomu efuna badinwe bagcine becasuke ngempela bamshaya. Baqeda umshaya bamphuca imoto babaleka naye igcwele iy'bhamu. Lokho kwakuvele kuyiplani kaTom ukuze bahambe nemoto. Khona wayezoyi-track athola indawo yalezi y'gebengu. uTom wafonela be-tracker bamtshela ukuthi imoto yakhe iphi wahamba eseyakhona. Wafika wathatha izinto ayidingayo ebhuthini yemoto yakhe okuyibhamu ne-bulletproof waqonda khona endlini yey'gebengu. Ngaleso sikhashana wayeyiqeda yonke leyo group yey'gebengu. Waqhubeka nokuphuza ugologo wakhe wagqoka ama-gloves. Washintsha yonke le scene wayesteja kwaba ngathi uyena obehlaselwe ivikela. Wayovula la ekuthunjwe khona iy'ngane ey'mbili ezingamawele wayey'tshela ukuthi uyiphoyisa. I'm a cop. Emva kwesikhashana kwagcwala iy'ntatheli namaphoyisa kuleyo ndawo esiyi-crime scene. uTom esikhundleni sokunconywa ngomsebenzi wakhe wagxekwa inqwaba yamaphoyisa. Abebethi uyifeyikile le nto ukuze akwazi ukuthola ipromotion. Or a Dodger game? Whatever it takes to be a hero, anytime, any place, right, lad? Kwabe sekufika ukapteni omkhulu owaziwa ngo-Captain Wonder. Uwethula ispeech ey'ntathelini ngalawo mawele asindiswe uTom. Both twins are in good health and will be reunited with their family shortly. Eqeda ukuthula leso speech uCaptain Wonder wathi uza kuTom wamficelwa nabanye asebenza nabo. uTom wathethisa wonke lawo maphoyisa even naye uCaptain Wonder. Nokwathi lapho esehambile amanye amaphoyisa wasala uCaptain Wonder wakhuluma kahle noTom esitholayo ukuthi uCaptain Wonder bekade evikela uTom yonke leminyaka. Namanje uCaptain Wonder waqhubeka nokuncoma uTom ethi akanandaba yena neminye imithetho ephuliwe. Ethi uCaptain Wonder uchaza naye isihluku esenziwa uTom wamsondeza emhaga emtshela ukuthi lesi simo esikanje sifuna ukucelebrate ngoba sewukunqoba. You saved those girls. This is lovely, Tommy. Come here, man. Sebehamba uCaptain Wonder wezwa uTom enukutshwala kodwa wenza sengathi akezwanga lutho. Watshela uTom ukuthi akahamba phuthume kungaze kufike iprosecutor bangabonani. Khona lapho kwafika uDetective Washington owayemngani kaTom wakudala. Wayezokhuluma noTom noma ubungani babo sebaphela through ukuthi uTom usebenzisana nezigebengu egameni lobuphoyisa lokho ayengakuthanda uDetective Washington. uDetective Washington wayengayithandi futhi indlela uCaptain Wonder avikela ngayo uTom ebheka. uDetective Washington ekhuza uTom ukuthi akayeke le ndlela asebenza ngayo ngoba izomfaka enkingeni. They had a right to try. There's going to be some blowback from the Korean community on this one. Hey, stay on point. Washington, you stay on point. uTom wayekade limale kade edubulekile wayesesibhedlela. Kunenye indoda eyaqhamuka yafika axoxela uTom ngey'ndaba ey'vela ku-TV ezazemayelana noTom. Le ndoda ke ungathi iyajabula ibuza kuTom ukuthi wenza kanjani ukuthi akwazi ukuqeda izigebengu ey'ningi kanje. How'd you find him? That's my job. uTom wayengafuni ukuphendula eminye imibuzo yale ndoda. Nokwabonakala ekugcineni ukuthi le ndoda emhlaba ngemibuzo isebenza kwe-Internal Affairs, i-department ebopha amaphoyisa aphambene nomthetho. Okuwukuthi le ndoda ibisimlandele isikhathi eside uTom ngokungayiphathi kahle kwakhe. For your own good, don't get yourself so far out there that I can't wheelie you back. Bahamba be-Internal Affairs bamshiya ecasukile uTom kodwa ukucasuka kwakhe kwaphela makufika udokotela wayezomcheck esitholayo ukuthi kwakuyi-girlfriend yakhe. Udokotela wajoka noTom ukuthi akumele ukuthi azadutshulwe kuqala ukuze azombona. You'll have to get shot when you want to see me. Why? I like it like this. Emva kwalokho uTom wabizelwa imeeting ukuzohlatshwa ngemibuzo. Waphendula ngokuthi yonke leyo nto bekuyi-self defense ubeyivikela. Mabembuza ukuthi akayibiza ngangani i-backup, uTom wabatshela nge-exigent circumstances. I heard screams emanating from the house and ascertained a crime was in progress. Emva kwey'nsuku ey'mbili amaphoyisa ophiko lwe-LAPD aba ne-celebration dinner kwenye yama-restaurant. Nokwathi la kufika khona uTom amanye amaphoyisa amukela ngokumjabulela. Okunye okwakudala lokho ukuthi noCaptain Wonder wayesanda kuthola ipromotion okwakudale nayo impumelelo
kaTom yokuthola lezo izingane ezayithunjiwe nokuclosa leyo case edlulile. The first commander's slot always goes to the head of internal affairs. That's the way it is. Ngesikhathi behlangene lapho uTom wazobaxoxela udetective wakwi-internal affair uke wafika wazomhlaba ngemibuzo esesibhedlela. Ethi lokho ngikuthole kuyinto engithusayo ngoba bengizazi ngivikelekile. uCaptain Wanda watshela uTom ukuthi leyo nto mhlawumbe idalwe ukufika kaDetective Washington. Why is internal affairs up my ass all of a sudden? It's Washington, brother. Your ex-partner's been snitching. Bavumelana bonke ukuthi noma kanjani kungenza ukuthi uDetective Washington osendele abe-internal affair message through ukuthi vela kezwana nendlela asebenza ngayo uTom nanokuthi uDetective Washington akayithanda indlela uCaptain Wanda supporta ngayo uTom. Ukuza leyo nto wacasa ukuthi uTom esefuna ukuyoshaya uDetective Washington bamkhuza uCaptain Wanda emkhuza ukuthi angayenzi into ezomfaka inkingeni. That's your life right there. I'm just gonna talk. No, you're not. Captain Wanda watshela uTom ukuthi akehlise umoya ngoba lento akuyona into yokuqala yenzeka. Etshela uTom ukuthi ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuvikela njengoba ngihlale ngenza. Ngalolu suku emini uTom walandela uDetective Washington. Wahamba uDetective Washington wawupaka phambi kwesinye isitolo. Wehla uTom emotweni esithi uyokhuluma naye ngaphakathi esitolo uDetective Washington. Kwafika izigebengu ezimbili ezaziyifihla ubuso ezayizorobha kusona lesitolo. Nokwathi sekubonile lokho uTom wafuna ukuzovikela lesitolo. uWashington wayesekubonile lokho wakhomba uTom ngosibhamu emtshela akahambe uzoyibambela lempi. Izigebengu zangena khona lapho lamadoda aphoqeleka ukuthi aye kuxabana egcomabili. uTom esazama ukureload isibhamu wacasha ngeshelf esareloada. Izigebengu zafica uWashington zamvithiza ngenhlamvu zambulalela khona lapho. Kanti noTom uzothi uyalekelela ngokudubula inhlamvu eyodwa yesibhamu sikaTom ishaye yena uWashington ngephutha. Namanye amaphoyisa agcine efikile lapho kuleso sitolo uCaptain Wanda wayicasukile. Wahamba uCaptain Wanda wayebuka i-CCTV camera wabona lapho ukuthi uTom sephinde waphula umthetho futhi ngokuthi angayilaleli iCommander beyitshela udetective. Ethethe uCaptain Wanda ethethisa uTom emtshela ukuthi abe-internal affair bazocabanga ukuthi uTom ubulale uDetective Washington ngoba bebengazwani. He's just gonna break his jaw. That's a good answer. I gave you a direct order. uCaptain Wanda watshela uTom ukuthi lento ebonwa umphakathi kuzomela ibonakale ibe njengoba injalo. Etshela uTom ukuthi ubaluleke kakhulu ukuthi ngingalahlekelwa uwena Tom. Wathi uCaptain Wanda kunikeza isibhamu sakho wamnikeza uTom washintsha yonke into uCaptain Wanda wa-alteration crime scene. Wathi kumele acishe yonke history yesibhamu sikaTom nale CCTV camera footage ethi uzoyicisha yonke ne-incident report ukuze kuvikeleke uTom. Ngalobu busuku uTom wavakashela intombi yakhe edakiwe watshela uGrace yonke into mayelana nokwenzekile emini nokushona kukaWashington edutshula. Don't turn your back on him. Good can come from bad. Bad breeds more bad, Grace. Ngakusasa uDetective Wanda watshengisa uTom isihloko senewspaper ngendlela uCaptain Wanda ayishintshe ngayo incident report ukuthi uTom wayesebalwa njengephoyisa elithole isidumbu sikaDetective Washington ngokuqala kwecrime scene. Lokho kwakuphinde kube kuTom njengomuntu oyiqhawe necase yalapho yavalwa ngokusemthethweni. Kusukela lapho uTom wabalekiswa kwe-field department ukuze angalokhu elandelwa abe-internal affairs nokuyilapho abathi akabambe kwesikhashana ngakwi-complaints division bathi ukumkhipha kancane efieldini kwangaleso sikhathi. uTom waqala lapho wasebenza e-ofisini le-complaints division kodwa wayitreat abantu ababesuke beze lapho ngendlela engafani sekuqala nokuba nama-complain ngaye. See his name tag? Not with his boot on my throat, his partner kicking me. You're gonna ask me, do I have a complaint? Obviously, I have a complaint. Wathi later ngalolo suku kwafika uDetective Biggs wakwi-internal affairs. uDetective Biggs wayengasona isilima ngoba kwakumsolisa ukususwa kaTom kwi-field division aziswe e-office. Ethi uDetective Biggs noma kanjani lento iphathelene nokufaka Detective Washington wazama ngayo yonke indlela ukuthi azame ukukhuluma noTom engekho la emsebenzini wazwa pretenda nokuthi am-invitele kwi-lunch ethi akakhululeke nje bazoyixoxela ngezinto ey'jwayelekile. Regarding yesterday's incident, you were the first on scene, correct? Yes, sir. uDetective Biggs watshela uTom ukuthi ngiyazi ukuthi bekukhona omunye umuntu wesifo lapha ngoba enye inhlamvu etholakala emzimbeni kaWashington ayimeshi ibhamu ebeyisetshenziswa yigebengu. Ethi uDetective Biggs ngaphandle kwezigebengu zombili khona nomunye umuntu wesithathu ofike wadubula kuDetective Washington. Nokwathi ehamba uDetective Biggs wafika uCaptain Wanda ezwa leyo nkulumo wangenelela. uDetective Wanda wafika wadefend uTom etshela uDetective Biggs ukuthi mawukuthi ufuna ukufaka uTom ecaleni angalenzanga kwawena ngizokhipha ezakhe izikandali ngoba nginefayela lapho. Ethi angikwazi noma unkosikazi wakho uyakwazini ukuthi ubhizi noma ahosha. Does your wife know that you use prostitutes, Jimmy? Ngakusasa kwase kumngcwabo kaDetective Washington wonke amaphoyisa ombutho we-LAPD ayilapha emngcwabeni ukuzomphelezela. Sekuphelile umngcwabo abantu sebehamba uTom wazama ukuyokhuluma nonkosikazi kaDetective Washington kodwa unkosikazi wephoyisa elishonile wathethisa uTom emtshela ukuthi angazenzi ngcono. Ethi ngoba ngiyazi ukuthi umkhwenyana wami ushone nje nawe ubuye ingxenye enkulu yokufa kwakhe. I was first on scene. Yeah, of course you were.
Emva kokuzwa leyo nkulumo kankosikazi kaDetective Washington, uTom wahamba wayokhuluma noDetective Discount okwakuyiphoyisa lalibeka ukuthi lizophenya ngokufa kaDetective Washington. uTom ethi kuDetective Discount ngathi bangasheshe batholakala labo bulala. uDetective Discount waxwayisa uTom ukuthi uTom ubekhuziwe ukuthi aphume kuleli cala. Nokwathi lapho uTom ezama ukukhuluma noDiscount, uDiscount wayengasafuna ukukhuluma waze wahamba uTom. Agcine ebuyile ama-ballistic report okuyimphumela yokuchaza ngey'nhlamvu ezisetshenziswe ukubulawa uDetective Washington. Esathi uyayithatha uTom leyo report kanti uzongena uDiscount wamphuca yona. I am Detective Discount. We spoke on the phone earlier. I'm here for the ballistics evidence. I don't. uTom kwakungavuma yeke lento ngoba wagcina elandela uDiscount noma esephumele ngaphandle efuna ukuzwa ngama-results, but still uDiscount wayetshela uTom ukuthi akamiyeke asebenze kule case. I got your back here, but you got to keep your distance and let me work this case. They get a pass, you get a pass. That's the deal, right? What are you talking about? The shooters get a pass. uTom wagcina secasuka sebephikisana noDiscount. uDiscount wayetshela uTom ukuthi ngizama ukuklina negama lakho la ukuthi lingangcoli lichaphazeleke. Phezu kwalokho uTom wayengayizwa futhi engayikholela yonke leyo nto, engafuni ukuzwa lutho. This is your mess, and I'm cleaning it up. Yeah, it pisses me off. Besaphikisana kanjalo uDiscount wareceive phone call ngesikhathi etshelwa nge-DNA yamathe atholakala esinqameni sikagwayi. uTom wathi kuDiscount uyambongela ukuthi ukwazile uku-identify iy'gebengu. DNA corresponds to those two names. Congratulations. You ID'd the shooters. uTom waqhubeka nokuzenzela uphenyo lwakhe sethola nakuma-personal contacts, nokuyilapho athola khona ukuthi lezi y'gebengu ey'mbili okuwu-Fremont noCote bekuwo abantu ebebengena bephume ejele ngoba bebesanda kuboshelwa i-drug trafficking okuwukushushumbisa iy'dakamizwa, kanti kuqala bebekade beboshelwe lona icala elifanayo lokubamba inkunzi kuhlonyiwe. Ethi kule macala lezi y'gebengu uDetective Washington lo oshonile uyena obeyikhipha lezi y'gebengu. Ethi amacalazo awahendlishanga ngendlela. Washington kicked loose the very guys who whacked him. Damn ironic, isn't it? Kodwa uTom wayezama ngayo yonke indlela yokwenza i-investigation kwakuba nzima kakhulu kuyena ngoba wonke amaphoyisa ayiphindaphinda into eyodwa etshela uTom ukuthi akahlalele kude nale case ngoba akahlangene naye. Kodwa still uTom wayengafuni ukuyekelela leyo nto kalula kanjalo ngoba ngalobo busuku siyambona eyovakashela uCaptain Wanda emzini wakhe. uTom wafikela ukuyoncenga uCaptain Wanda ukuthi ucela amvumele amnikeze ipermission yokuthi abypasse lama-legal procedures. Ethi ufuna ukudila nazo ley'gebengu zombili ngoba yisaphile. Ethi ngoba ukubulala ley'gebengu zombili kuzoba yiyona ndlela elula ezokwenza ukuthi ivalwe le case yokufa kaDetective Washington. uCaptain Wanda wakhuza uTom wamtshela ukuthi leyo plan iyingozi kakhulu. Ethi ngoba uBiggs wakwe-internal affair kade kanje Tom kanti loya muntu akasona isilima ukufundela ukubopha amaphoyisa enza ubugebengu. Do you think Biggs is stupid? He's got a PhD in catching cops slipping. Ngakusasa uDetective Discount watshela uTom ezinye iy'ndaba ebengayilindele. Ethi bekuvele kwasekuqaleni kuyinhloso yalezi y'gebengu ukuzobulala uDetective Washington. Ethi uDiscount amaphoyisa athole isikhwama ebesino-$50,000 ebesisemotweni kaDetective Washington ekubonakala ukuthi imali eyayithathwe kade intshontshwe kuma-drug dealers e-narcos yathathwa amaphoyisa, ekuwukuthi leyo mali ezifika emotweni kaDetective Washington ibintshontshwe ku-evidence room yase-police station ngoba ibivele ngaphansi kwesandla samaphoyisa. uDiscount waqhubeka watshela uTom ukuthi uyasola ukuthi uWashington ubesebenzisana nabashushumbisi bey'dakamizwa. uTom noDiscount bavumelana ukuthi bazosebenzisana for ukuthi ekugcineni bavumelane ngokuthi ubani umphehli nomsusi walento. No shame if you want to take your pass. This has to be you and me. Nokuyilapho abaqala khona sebeyokwenza uphenyo phakathi kwemizi yabantu. Omunye wesilisa wababona wavela wasuka ngejubane wabaleka. uTom wavela isukela naye wayijaha leyo ndoda kanti izothi yeqa yabanjwa i-razor fence. uTom wafika wayibamba ngengalo ibuze imibuzo eyibhanqe nayo leyo razor wire i-threatenisha nangokuyibophisela ukupossessa i-narcotics. Le ndoda yatshela uTom ukuthi ayibazi ukuthi bahlala lapho uCote noFremont, kodwa le ndoda yabatshela ngoGrill okuyena osebenzisana nabo. Basuka lapho bahamba sebeyobheka yena. Hey! What about him? Look, he's not going to jail. Bangena ngempela emzini wale drug dealer kuthiwa uGrill, nokwathi bembambile bepequlula endlini yakhe bawathola lama-drugs and-narcotics okwakuyinqwaba yamaphakethe amanye efihlwe ngisho efrijini. uGrill kodwa waqhubeka nokwathuka lamaphoyisa, lokho kwacasula uTom wamshaya. Eseshayiwe uGrill waqala lapho wakhuluma, nokwathi ngokubanika leyo information uGrill waplana ukuthi bazosebenzisana naye bamfake undercover ngaphakathi ejele ngethemba lokuthi wayengayi-identify le supply yama-drugs. uTom wayesaqhuba isikhathi for ukuthi wayesalinde iy'mpendulo, wahamba waya kumfelokazi uMrs Washington eyomtshela ngalo 50,000 obusesikhwameni esitholakala emotweni yomkhonyane wakhe. unkosikazi kaWashington weza nenye impendulo ngoba watshela uTom ukuthi leyo mali iqhamuke ekudayiseni umuzi wabo ngoba bona benomkhonyane wakhe bese beplana ukuthi bayohlala kwenye
indawo ngoba umkhwenyana wakhe ubebhizi ethola iy'nsolo zokusatshiswa zivela komunye wabasebenzi abasebenza naye emaphoyiseni. Ethi lo mama before ashona umkhwenyana wakhe uze wayehamba wayoripotha iphoyisa elisesikhundleni esiphezulu eyoliripotha kwe-internal affair. Ethi kusukela lapho ukuphepha komkhwenyana wakhe bese kusengcupheni ngakho beplani ukudayisa umuzi. Silly of us, wasn't it? Anything else, Detective? Emva kokuzwa leyo nkulumo kaMrs Washington, uTom kwamshiya esedideke kakhulu. Wazocabanga ukuthi ukufa kaWashington kuxhumene nento enzima kakhulu. uTom wahlala wathula ebona kungena elinye iphoyisa lizokhuluma naye. Elafike lamtshela ukuthi iy'ndaba ezimnandi zithi uTom usekhishwe ngaphansi kwey'nsolo zokushona kwephoyisa uWashington. Ethi le bullet ebilinka uTom ekudubuleni isisusiwe kuma-evidence file. Ethi thina njengethimu yakhe esisebenza nawe Tom siyakusupport. We got your back, Tom. Khona lapho uTom wareceive ifone call efonelwa impimpi yakhe ayifihle ngaphakathi uGrill. uGrill watshela uTom ukuthi usetholile ukuthi ubani lo muntu oshushumbisa iy'dakamizwa kade bemfuna. Igama lalowo muntu waziwa ngoScribble. Go get him, Disco. Make me proud. Bezwa lokho uTom noDiscount bangena emotweni sebehamba beyofuna yena lo Scribble. Ekumfuneni kwabo lo Scribble akubanga nzima. There he is. Bamfica bammesa uTom wakhuluma naye. Kodwa uScribble wagoloza batshela ukuthi akazi lutho yena. uTom wamsabisa ngokuthi uzo-expose yonke i-drug operation yakhe uScribble ngoba bayayazi. Wathi mayezwa lokho uScribble waqala wakhuluma. Ethi kodwa yena noma engakazi asebenze direct noFremont Coates. Ethi uScribble nami ngangingafuni ukugcina sengibulewe njenge-Detective Washington. Ethi sengike ngahlangana nabo kanye uFremont Coates kwenye indlu endala engasentabeni. You want to see that judge? You're going to help me find him. I did business with him one time in El Sereno. uTom noDiscount bahamba sebeya kuleyo ndlu endala ekade ishiye uScribble. Bafica ukuthi ngaphakathi ngempela kuleyo ndlu kwakungekho muntu kodwa kwabathusa amachaphazelo egazi ayigcwele kwi-floor nakwi-wall. Yonke into eyayila endlini yayiphihlekile. Babona namaconsi egazi ayewulayini ayiphuma ngomnyango bayolandela lowo layini weconsi legazi. Okuyilapho baze bafika khona kwi-backyard yalo muzi bafica iy'dumbu zabantu ababili esezabola kudala sekwaba amathambo. Nokwathi emva kokwa-examine lawo mathambo baba neshow ukuthi amathambo kaFremont noCoates. These guys have been there a while. There's no way they killed Washington. You think? uTom noDiscount badideka kakhulu ukuthola ukuthi laba bantu ekusolakala ukuthi ibona ababulala uDetective Washington osanda kushona bona sebashona kudala kunaye sebaze baba amathambo. Babona ukuthi umbulali ubeyihlele kahle lento ukuthi kube uFremont noCoates abablamekayo kodwa bebe bafa kuqala. Becasulwa nawo ukuthi umuntu obulala uWashington ukhona around uyaphila. He's harvested their DNA and planted it in the market. That's who. I'm with you. uTom noDiscount badideka mangabe uScribble ebatshela ukuthi lezi iy'thombe ey'vezwa la naye ezabantu angabazi. Okuchaza ukuthi laba bantu ayebabonile kalo uScribble bezibiza ngoFremont noCoates babesebenzisa amagama wrong kungebona. uTom wathi mayezwa lokho watshela uScribble ukuthi organize meeting acela ukuhlangana noFremont noCoates mangabe befona wavuma uScribble. All right, man. I'll hook it up. Ngobusuku obulandelayo uScribble wakwazi ukusetha up i-meeting nalawo madoda amabili ayengazi noma uFremont noCoates wangempela noma ifake. Wathi before ayekhona uTom waqala kumfelokazi kaDetective Washington wamnikeza icopy ye-DVD yangobusuku bokushona kwamkhonyane wakhe wamchazela yonke into. Wayazi uTom ukuthi ngokurevila le secret wayezifaka enkingeni kodwa ngakwelinye iside kwakumveza ukuthi uwumuntu owubani. Wabuza unkosikazi kaWashington ukuthi wenziswa yini lento. Why are you doing this? Because I know how not knowing hurts. uTom wachaza ukuthi naye ngoba washonelwa unkosikazi kanti futhi unkosikazi wakhe ekushoneni kwakhe wayesevele sethandana nomunye umuntu wesilisa. Ethi unkosikazi wakhe wayene-blood clot ebuchosheni. Ethi yaqhuma kwaphoqeleka ukuthi aphuthunyiswe esibhedlela. Leyo ndoda ayithandana nayo yamthatha yomshiya emnyango wesibhedlela yamshiya kanjalo. The bastard dumped her outside a hospital and uTom waxolisa unkosikazi kaWashington ukuthi usuwakwamsabisa esaphila. Unkosikazi kaWashington watshela uTom ukuthi ukuxolisa ngeke kuyishintshe into esiyenzekile. Wathi kuTom ungakwenza okwenzayo kodwa ungakwenzi egameni lami. Not in my name. Ngokungakwazi ubungozi balabo bantu ababeyobhekana nabo, uTom noDiscount baqala endaweni ehlala ibhamu khona epolice station bahloma ngokwanele. uTom watshela uDiscount ukuthi azame ukuthi abe ngemuva ngoba le mission abawubhekana nayo iwubungozi kakhulu. uDiscount wanqaba watshela uTom ukuthi yena wafunga ukuba iphoyisa. Wathi ever since detective wathi uzoyinikela. Ethi kuTom awungazi futhi awungazi ukuthi ngifunani ngeke uzungijaji. You don't know who I am or what I want. Who are you to judge me?
kwathi lapho sebelungiselela ukuhamba kwafika uCaptain Biggs we-Internal Affair wabatshela ukuthi bona njenge-Internal Affair kudala beyigadile lento eyenziwa uTom noDiscount ukuthi bazogcina beyenzile. Wathi ngize la ukuzonikhuza ukuthi hlukanani nalento eniplan ukuyoyenza yekeni phansi. uTom wanqaba watshela uCaptain Biggs ukuthi i-department yamaphoyisa idinga amaphoyisa anesibindi akwaziyo ukuyinikela ekulwisaneni nobugebengu makumele baweqe nolayini bakwenze lokho. uCaptain Biggs wabatshela ukuthi ngisho ngathiwa nenzeni kwenzeka kodwa kusalayo nginikhuzile wabashiya kanjalo. Bangena emotweni uTom noDiscount sebeya kuleyo mission yabo. Sebehamba uTom wayamba utshela uDiscount ukuthi le mission abawubhekana nayo akuyona nje mission elula njengawo wonke abajwayele ukubhekana nawo. uDiscount wabuza kuTom ukuthi manje sizofika lapha sibabulale. Wathi uTom cha siyobabuza imibuzo. So we're just gonna go in there and kill him? No, I'm gonna ask him some questions. Wathi befika lapha bafika khona befeca uScribble bathola ukuthi vele sebelindwe ngeyibhamu bekhonjwe ngapha nangapha. uTom noDiscount abavezelanga lamadoda ukuthi ba amaphoyisa kodwa babona indlela ababuka ngayo. uTom wasola ngathi kungenzeka ukuthi bayabafanisa noma bayabazi. Wayijika inkulumo uTom watshela lezi zigebengu ukuthi uyiphoyisa elicorrupted isigebengu elifuna ukujoyina le organization yabo yama-drugs. Ezinye isigebengu esisodwa satshela uTom ukuthi angabenzi izilima ngoba leyamazwi wayekhona esitolo bebambe inkunzi beze bebulala uWashington. uTom wazama ukwehlisa umoya zama ukuhambisana nenkulumo yabo ukuze athole ukuthi lamadoda awubani ngempela. We are walking, talking, exigent circumstance. uDiscount wayekade ethule sonke lesikhathi wakhumbula lamadoda ukuthi awubani nokwathi lapho esethi uyaqala ukukhuluma uDiscount zamdubula igebengu zaseyivithiza noScribble nenhlamvu for ukuthi ubabizele kwi-meeting kanti ufuna ukubahlanganisa namaphoyisa. uTom wayesecashe emva kosofa nokwathi mayesukuma uTom wadubula wonke amaglubhu ayekhanya wenza endlini kwabamnyama. uTom wadubula womabili lamadoda wabulala same time. Nokwathi lapho uTom esefika kuDiscount ezama ukuthola ukuthi ubefuna ukuthini kodwa uDiscount wayesefa kwakungasakhulumeki. noTom kwase kumphoqa ukuthi ashiye umzimba kaDiscount ngemuva ngoba wayengasenayo enye option. uTom wayazi ukuthi ngokushiya isidumbu sikaDiscount lapho akekho wayezokwazi kwe-department yabo ukuthi kwenzakaleni ngalobo busuku especially nangokuthi wayengasasetshenziswa efieldini. nokwathi uTom mayefika kwi-girlfriend yakhe uGrace wamkhombisa ngento edlala kwi-TV wethuka uTom ukuthi already lento ayifihlayo isiyabroadcastwa ey'ndabeni. Exigent circumstances. Jesus. uTom wayesephenika wayesefuna ukuhamba ngesikhathi igirlfriend yakhe ezama ukummisa. itshela uTom ukuthi wonke umuntu ufuna yena uTom angayithathi leyo risk yokuphumela ngaphandle. Why can't you have a normal life like everyone else? Every cop in LA is hunting for you. You want to get killed? Grace. nokwathi engakaphumi uPaul wangena inqwaba yamaphoyisa esemkhombe ngeyibhamu esezombopha. sebesemotweni uTom wathola ukuthi lamaphoyisa hayi ngoba embopha emuse police station futhi akuhlangene nento kade yoyenza noDiscount kodwa bona babezama ukuyivikela ekutheni basize uTom ukuremova ibullet ebig ballistic report kanti uTom uzothatha leyo CCTV camera footage yasesitolo ayoyinikeza unkosikazi kaDetective Washington. kanti uCaptain Wanda lo benze ngathi uvikela uTom uthume wona lamaphoyisa ukuthi azombulala. so amaphoyisa ayesenovalo ukuthi azobosha wonke for ukubackup uTom ngokuthi internal affair mayingabona leya video wonke lawo maphoyisa department yonke isenkingeni. Took him to the hills and popped their millets, Why right? should be a detective? amaphoyisa aqhubeka atshela uTom ukuthi uDetective Washington wayengakureportanga ku-internal affair kodwa wayereporte uCaptain Wanda lo okuvikelayo. He was giving up the big dog. He was giving up the king. uTom wayephethe ukhiyoza nkosi ayihlezi ehamba nayo engahlukani nawo wayiqaqa bengaboni labo bangaphambili ukuthi useyikhumulile. uTom wavela ogxavu nodriver imoto yahamba yoshayisana nenye imoto. wathi la ephaphama khona uTom wathola eseboshwe ngama-cable tie esephaphama kwi-backyard yalo muzi kade kuqitshwe khona iy'dumbu eseziyamathambo. amaphoyisa ayekhona lapho akwi-department yakhe ayeselindele ukuqeda ngaye ngesikhathi besenza ijoki ngaye. uTom wayehamba ngesisu behleka bebhizi bedubula emaceleni kwakhe. uTom wayekade ehamba ngesisu ezama ukuyosondelela kwenye imbazo ayekade eyibona emini. wayethatha leyo mbazo wakubulala leli phoyisa elaliseduze kwakhe. wadubula leli lesibili walibulala. emzini kaDetective Washington oshonile wawukhona elinye iphoyisa elicorrupt lesithathu elalithunywa uCaptain Wanda for ukuzolanda le DVD ayekade inikezwe uTom lo mama. leli phoyisa lathi seliqala sethi lihlukumeza unkosikazi kaDetective oshonile. uTom wangena khona lapho esezolekelela watshela unkosikazi kaDetective Washington ukuthi akahambe kule ndawo for ukuphepha kwakhe. Take care of yourself, detective.
Ngakusasa ekuseni uTom waqonda ngqo emzini kaCaptain Wanda. uCaptain Wanda wethuswa ukuthi uTom usaphila, engazi nokuthi uTom usebulale lamadoda kade wathumelile uCaptain Wanda. uTom wakhombisa uCaptain Wanda ifoni yelinye lamaphoyisa awabulele, emvezela ama-message kade ebhala uCaptain Wanda ethumela lamadoda ukuthi azobulala uTom. uTom etshela uCaptain Wanda ukuthi ubuwenza ngathi ungikhonzile kanti ungenza isilimo. Bonke ubufakazi balokho ngiphethe nabe ezandleni zami njengamanje. Ethi uTom ngigcine ngitholile ekugcineni ukuthi wena wa-organize ukuthi kubulawa uDetective Washington. Wasupretend ngathi usesayidini lami kanti ekugcineni ngizothumela amaphoyisa azongibulala. uCaptain Wanda wabona ukuthi usebanjiwe ezama ukupholisa uTom ethi akehlisa umoya emthembisa izinto ey'ngekho. uTom wayengasafuni ukulelela lutho olushiwo uCaptain Wanda emtshela ukuthi kuphelile ngaye manje. Nobody's getting past this, Jack. Everything ends now. uCaptain Wanda wabona kungcono ayilwele naye seyidifenda ngesikhathi sebebambana belwa noTom. uTom wa-overpower uCaptain Wanda wambopha ngozankosi wambhanqa nensimbi. uCaptain Wanda wayesencenga kuTom ukuthi angambulale kungcono ambophise kwi-internal affair. uCaptain Wanda watshela uTom ukuthi akabreak iwall abone ukuthi uzoficana khona umcebo lapho. uTom wenza njengoba etsheliwe, wethuswa ukufica inqwaba yemali eyayifihlwe ngale ngemuva, okwakuyinqwaba yemali eyayisuka phansi kwi-floor iziyoshaya phezulu kwi-ceiling. uCaptain Wanda watshela uTom ukuthi yonke leyo mali eyayifihlwe lapho yayisuka from i-blackmail from kuma-officials aye-powerful nakuma-major criminal organization ayo yonke le ndawo yala e-Los Angeles. etshela uTom ukuthi akakhohlwe inzondo nengxabano, ba-enjoy nawo umcebo wabo ayekade awusewukhole umhlaba wabo lo. This is our world, Tom. So let's take it. uTom watshela uCaptain Wanda ukuthi bonke labantu bafe ngenxa yokuthi wena ufuna ukuvalela le mali kwi-wall yakho. ethi uTom kuzomele ngikubulale, bengikuthatha isokomngani wami. waqeda lapho uTom wafonela uCaptain Biggs we-internal affair, wasarenda uCaptain Biggs ukuthi ambophe esemtshela yonke into eyenzekile. kunalokho uBiggs wafika watshela uTom ukuthi asikho isidingo sokuthi azambophe kodwa wancoma isibindi sakhe uTom. ethi futhi ufuna ukumbonga nangoku-expose abantu abakhulu kunabo bonke futhi abebehlonishwa besatshwa njengayo uCaptain Wanda. akekho umuntu obeyimisele ngokubhekana face to face naye ngaphandle kaTom. ethi uyambonga ngakho konke lokho. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.